Thokozani guys, ugogo Manzini mamelani. Angithi sakhe induku yokuqela uMendo. U1 loyo. Nangu 2. Cela ukuthi simhlanganise. Loya angithi uzophehla. Ucela uMendo. Bese uyapha kuyasetshenzwa babhemi. Hayikho nje into ezakalule ezoshelela kanjalo nje. Kuyasetshenzwa. Lo engizonibonisa wona manje nawo uyaphalaza. Angithi thina sifuna lento esifunayo. Mihe lihlohlatsa abana besu. Ekere sizophalaza. Ngisazoqhubeka nale ndaba. Mina nje tholani nje le mithi futhi umalanga. Ne? Asiyeni ke obiliswayo wokuphalaza angisho uduma phansi lo. Uduma phansi lo babhemi. Niyazokhala isigando ngaphandle. Kanyiwe yakulalwa enyangeni. Uthole izimpande zothembu. Impande zothembu ke lezi. Izimpande zothembu. Ne? Hello. Shontli. Bese uthola ubani isigaxa. Yo ayi babhemi, I can't unpack yonke le mithi. Ngifuna ukwenza amaphasela wabantu manje. Mele kuyoposwa babhemi kunini balinde into zabo. Bese uthola uzolaza uthole amagxolo angisho. Bese uthola umkhanya kude, bese uthola no Roseline. Bese uthola nobanywana. Inxana umkhanya kude. Uphalaza impimo wami. Thokoza. Singenzele into zabantu hle.